Umshadweni kwaqala lobola ngo-2013, ngo-2016 wambesa, ngo-2020 sahamba sayobhala e-Home Affairs. Ngo-2022 ila kuqale khona-ke ingxabano. All along abantwana bengingabatholi, bengibamba ziphunyuke izisu. So ngigcine-ke sesigcina sesixabana engibiza ngenyumba. Odokotela laba kuyibona abaxilonga ngabantu besifazane ubobahamba kubheka ukuthi mhlambe imbangela yokuthi izisu ichitheke bekwenziwa yini? Bengibahamba odokotela ogcina nje i-specialist engasihamba sathola ukuthi nginama-cyst nama-fibroids. And then a-remove-ke ngenziwe operation emva kwaloko-ke sase siyaxabana ngagcina ngingasakwazanga ukuthi ngitry emva kokuremove kwama-cyst nama-fibroids. Akazange naka umkhwenyana ukuthi njengoba lenkinga mhlawumbe obekungenzeka ukuthi ibiyimbangela njengoba ingasekho nje kungenzeka ubambe bese kuvele sekuhlangamuka nomoya ebudlalwaneni benu? Yebo, bese ngihlangamuka nomoya bese ngingasalawuleki. Hayibo, kwaze kwanzima. Mumchazela ukuthi hayi udokotela nakho sengikwenzile mhlawumbe ake sizame ukuqhubeka, wathi bengekho into bengizoyichaza ngoba sonke besihamba naye mengabe siya kodokotela. So ubazi yonke into? Yebo, bebakhona nje isikhonsalisa nodokotela, bebakhona ngisho ngiswe e-theater wayebakhona. Wasevele kuvukela nje eswini njengotshwala? Yebo, ngivukela eswini njengotshwala, wayesengibiza ngenyumba. Kwahamba ngaze ngagcina sengihamba ngibuyela ekhaya. Nakhona ukuhamba kwami kahle kahle wayengixosha, hayi ukuthi ngami ngabona ukuthi kunokuthi ngize ngigcine ngilimali ngoba bese kangibeka isandla, kungcono ngivele ngihambe. Le yokuthi emsebenzini waxoshisa yenzeka kanjani yona? Ngo-2023 bese ngade ngivele nginecala lokushaya intombi yakhe engayifica kwami endlini. Kuze kutheni uyaboshwa nje? Ngafica intombi ekhaya lethu endlini. Mengifica intombi kwaba nokhilizisana phakathi kwami naye engekho yena. Wafika mesefika ufika uyayithatha ubiza amaphoyisa basebengisa epolice station. Ebizwa uyena amaphoyisa? Yebo, abizwa yena. Yena uthe efika vele ekhaya, ufika vele usuke wathi uxoxa naye intokazi lena wayithinta? Yebo, ngathi xoxa kodwa phela hayi lokho kutheni ngoba phela nami ngigwala. Yeah. So wase ebiza amaphoyisa ke ex-colleague, by the way is an ex-policeman. Wangisa emaphoyiseni wasefika ke bathi bangibophisa bangibophisa nge-assault. Kodwa kwahamba kwezinye izinto mase usukhishiwe kwavela ukuthi bengichajelwe assault with pointing of firearm. Manje ngiyazibuza mina ukuthi kahle siphi lesi sibhamu lese kwakuthiwa ngimkhombe ngaso sisi kwi-system kuvela ukuthi ngiboshelwe i-assault. I-assault ngigwetshwe 5 years ngigwetshelwe i-assault. Kahle ngokubuka kwami mina itula elakho ukuze ngikwazi ukuthi ngipanisheke kahle ngoba wayengitshene ethi ufuna ngiyogcine wesivile. Ugcineke ke Ngiyazama Ukhozi nozama Mseleko. Ukhozi FM luhamba phambili. Emsebenzini sengizithola nginecala. Ngangokuthi abaphathi bambaze babuza ukuthi kahle leli awusolini ukuthi ngenze ukuthi umkhwenyana wakho ngoba kuningi sekwenzile esisikuzwile akwenze kuwena. Ngathi mina angazi. Emva kwaloko ke ngabona ukuthi kunokuthi ngize ngiluze impilo yami because wengase ngilandeleka engilandela ngisho ngiyemsebenzini kunokuthi ngize ngiluze impilo yami nokuthi ngingaphindi ngiqashwe kwenye indawo ngoba ngangizoqoshwa ngaziresignela mina. So icala lakugweba? Icala langigweba le assault. Manje uma ugwetshwa phela uyatshena ukuthi ungatholakala unecala for isikhathi esingako ugwetshwe sona. Manje mase ngitholakala nginecala mina leli obviously kusho ukuthi kuzovuka leliyana bese ngiyaboshwa. Ngase ngibona ukuthi ngcono ngivele ngiphume kunokuthi ngize ngiye la kade ethi vele ufuna ngekho. Osigwebo kwaba ukuthi uzosidonsa ngaphandle? Yebo, kwaba ukuthi ngizodonsa ngaphandle. Madoda, kwaze kwanzima. So wayiphoqela wathola usuphoqeleka ukuthi uvele usala uhoshiphe emsebenzini. Uthini nje kamanje? Akasho lutho, ayikho communication phakathi kwethu sobabili ngoba
ngamblock wayengiblockile yena unblockile unblock angithuke asenda ama message angithuke ngagcina sengidecide ukuthi no angivele ngimblocke mina because lo muntu umele ngimiyeka ngamblock uyaqhubeka uyangihlukumeza ungisendela ama message angihlukumezayo engithuke ngcono ngivele ngimblocke mina so ayikho communication phakathi kwethu sobani so befika unblock achaphe ngenhlamba akublock futhi umeqele kunjalo nje ungakaphenduli wena ngingakaphendula send uhide le message asend i message ibe yinde ngithi ngakaphenduli bese eyangiblocka futhi manje mayelana nenhlelo zesehlukaniso kuhamba kanjani mayelana nenhlelo zesehlukaniso ngiqale ngaba nomeli ogcine siya ku final stage sasesiyothola i divorce decree wavele washona 2 days before siyenkantolo akasekho nje akasekho wayiqala icase yami divorce washona 2 days before siyenkantolo emva kwalokho wafihlwa emva kwalokho ngathola sengifonelwa abanye abameli bethi file lami likubona angazi banika ubani bathi angize kubona ngilethi proof of payment bebesebenzisana nomeli wakho ushonile labameli no angazi anginalo ulwazi ukuthi bebesebenzisana ngoba umeli wami bekuyena umnikazi wenkampani le yabameli le kwakuyena so angazi noma babesebenzisana yini naye kodwa basebethi angilethi proof of payment ngoba ngase ngimkhokhela ipercent lakhe mina sengilinde nje ukuthi finalize divorce and then bese siyakwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo yami ngoba imali yokuvula ifile ngamnika base mnikeza ipercent lakhe basebethi laba ngilethi proof of payment ngafika nayo bese ngifika ne proof of payment basebethi bazoqhubeka necase bafuna idate yokwenkantolo sifike enkantolo athu umyeni wami uyemisa divorce yama ke from 2023 kuze kube namhlanje akuchaza ukuthi yini kwenzakalani kunalokho ingcindeze engiyitholayo labameli kade ngiyekubona bangicindezela manje ukuthi bafuna imali engaphezulu kwale bese ngiyikhokhile ngokuyakwazi ngokuyo appearisha nami enkantolo kanye sebe ngifuna u36000 ngibe ngakho ku28000 kulo washona so sengizithola kuningcindezi mengithi ngicela bangibuyisele ifile anginayo indlela yokuthi ngikhokhe manje ngiphelelwa amafanzi bathi ngebaze banginika ifile ngiqale ngikhokhele imali kanjani ngoba phela sikakaqedi idivorce fanele uqede idivorce bese uthola ke settlement ngikwazi ukuthi nginikeze engisele nako abakwazi banginikeze ifile sengiyena ka legal aid bangichazela bathi angicela i-withdrawal letter abafuni ukuwithdraw wemadoda nansi inzoka yike Masukhala. Yes, usisi nje bese approach akathuleni usapproach ngaleyo nkinga ke ukuthi kubhekene nesimo sabameli ke abamcindezela ngalesimo. So ke sibuzeke nako ukuthi wayebathathile labameli besibili wathi akaza bathatha. So sasithi no sizomrefera kwi-LPC lo practice council yaseKZN. Ngoba akazange bathathe la bayiqhamukela bona. Yes, ukuyothola ngoba umthetho uthi awuthi mayishona umeli makuvala ioffice iLPC ithathe mase kureportiwe konke ngamafile lethe kubona bese ke kuba yona ke mhlambe ethinta abanye abameli ukuthi nako umsebenzi okhona mhlambe bangawuthatha yini but kufuneke bamazise ngokomthetho ukuthi ifile lakho nje baselithina sirefere iLPC nokuthi baqhamuke kuyena bangamtshela ukuthi balithathe ifile lakhe because njengamanje akazi ukuthi ifile lithathe kephi so ke lokho sesizomenza la khona thina izithwele ukuthi simuse LPC siyokhuluma noChairperson ngenhlanhla ke sekhona ke usisi omusho sokuyena ke actor njengamanje because obekhona usisiphele usase national office but ke ungihandovile usisiphele kulo okhalento senjengamanje uChairperson okhona ngizomthatha usesimuse kuyena siyothola ukuthi labameli ifana bulifika kanjani le mali abayifuna ngempela ngabe bayideserve yini because usisi njengamanje kufanele ukwazi progress yakho ukuthi iqhubeke divorce angabhanishwa ayibona because nabo bamscam manje because ngiyabuza ukuthi kuyini lo mmeli isenior counsel noma iadvocate osengafuna imali ngateli ngosuku le mali engaka ngokuveza ubuso nje kufike kuthiwa khona asaqhubeki babuyele emuva usezofuna lezi izizumbulu sizothola ukuthi le mali abayifuna ngempela iyona nibenzeni kufuneka phela sibheke phansi ukuze ukuthi baphansi ngeke neze kahle mntu ngiyajabula ngoba mfethu ukwazi ukuthinta iminyanga efanele ukuze lelo daba likwazi ukuthi libheke kahle siyabonga kakhulu lapho kodwa ke dadewethu sizobuye sikhulumela no Dr. Siyanzi Mande oyi psychologist nje emva kwezemidlalo sodlala ingoma ibenye nje bese siyabuya sikhuluma naye ke akakhulume nawe nje kudokotela ukweluleka ukuthi isimene sinjengalesi mhlawumbe ungabhekana kanjani naso ngoba vele isimo esikhona
Sewangakhulu siswami nangesibindi nje sokuthi usukumele udaba nje ukukhuluma ngoba kwesinye isikhathi ungakhulumi umuntu kuyamlimaza kanti ukukhuluma abantu abaningi abazi ukuthi ukukhuluma kuyelapha kangakanani. Yeah. All right.